UMengameli Cyril Ramaphosa usemise emsebenzini u-Inspector General of Intelligence u-Ignatius Feyzen ngenxa yophenyo olwenziwa yiPhalamende i-Joint Standing Committee on Intelligence, JSC ngamafuphi. I-JSC ithole izikhalo mayelana nokuziphatha kukaFeyzen. Ukumisa kwakhe kufike ngesikhathi kuvela amahlazo ngezobunhloli eNingizimu Afrika. UJanele Mkhwanazi watshela izwe mayelana nobudlelwano bamaphoyisa nongqondongqondo abenza ubugebengu obuhleliwe, okufaka phakathi nosopolitiki. UMkhwanazi uphinde watshela iKhomishana kaMadlanga ukuthi uFeroz Khan, ongomunye wezikhulu kwezobunhloli eNingizimu Afrika, upotshozela uBrown Mokgotsi izindaba. UNgqongqoshe uSenzo Mchunu naye usolwa ngobudlelwano nongqondongqondo kwezobugebengu obuhleliwe. Kuphinde kwavela izinkulumo kwiKhomishana kaMadlanga nakwi-Ad Hoc Committee ePhalamende ukuthi uNgqongqoshe uSenzo Mchunu uhlakaze i-KZN PKTT ngoba evikela zona izigebengu. UDianne Kohler Barnard, oyilungu lePhalamende le-Democratic Alliance, osolwa ngokupotshozela abezindaba, imediya, izindaba zobunhloli, ukhala ngesenzo sikamongameli sokumisa emsebenzini u-Ignatius Feyzen. Umbuzo uthi engabe yini ekhalelwa uDianne Kohler Barnard engabe ulinda uphenyo lenziwe luphele?